So esizokufunda namhlanje sizobuka nje sizoyenza i-recap emfishane and then siqhubekele siya phambili. Ngifisa ukuthi mase sivala izifundo zethu for the year, excuse me, mase sivala izifundo zethu for the year sibe sesiqedile ngoDaniel chapter 11. So asiyeni khona bazalwane. So namhlanje sofunda nje i-history and nama-lessons uNkulunkulu afisa siwafunde i-history. Now khona ngicela ukuthi nginikhumbuze yona bazalwane, always boyikhumbule nje masifunda. You know la ekhaya ngama-devotions wantambama sifunda iy'ncwadi eziyi-2. So ngezinye iy'nsuku sifunda incwadi child guidance esifundisa ngokukhulisa iy'ngane, and then ngezinye iy'nsuku sifunda incwadi ka-Ezekiel ngoba u-Ezekiel is what we call a last generation prophet. Yena mprofeti owaphila ukubona iziprofeto zakhe zisenzeka, uyena noJeremiah. Now siyayifunda incwadi ka-Ezekiel ngezinye iy'khathi ibe nama-parables adidanayo kakhulu adinga ukuthi sicabange. Now nge-devotion sometimes asifuna ukucabanga kakhulu, you know, we just want to get spiritual lessons, but uNkulunkulu emuhle siyawathola ama-lesson. But nayo into engihleze ngisho la ekhaya kubazalwane sifunda ukuthi uJesu uthe kuMatthew 4 verse 4 uthi umuntu akayi kuphila ngesinkwa kuphela kodwa umuntu uyakuphila ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaJehova. Sayizalwane bazalwane. Now wonke amazwi makuthi sophila ngawo kusho ukuthi wonke amazwi kumele siwafunde, wonke amazwi kumele sizame ukuthi senze njani siwaqonde. Akumele kube khona ingxenye yezwi kaNkulunkulu esithi masiyibuka sithi eyichale ngathi ayibalekile. Sayizwa leyo nto nobe ngathi eyichale iphuni kakhulu yabathile akuyona yami. Cha, uthi uJesu umuntu, meaning a regular person, uthi akayi kuphila ngesinkwa kuphela kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. So very important lo ngikusho ngoba masifunda incwadi njengoDaniel chapter 11 ngezinye izikhathi kuye kube khona ukuthi kona bakithi imibhalo enzima kanje ingaba ngempela siyidinga ibaluleke kanjani. Ngiyakhumbula kwenye indawo sasifunda ngangisePretoria, wathi omunye mayiphakamisa wathi mhlawumbe ibaluleke ngani le ngxenye nje ake siyibukeni, and then sayibuka-ke obviously safunda amavesi engihlezi ngiwafunda nani bazalwane la uJesu esikhuthaza ukuthi sifunde isiprofeto sikaDaniel ngoba isiprofeto sikaDaniel siphethe ezinye zey'nkomba ezizokhomba ukuthi ukubuya kaJesu sekusondele. Sayibona leyo nto njengoba uJesu esho kuMateyu 24 verse 15 uthi manibona incithakalo emanyala ekhulunywe nguDaniel umprofeti uthi ofundayo akaqonde. Sayizwa leyo nto bazalwane. So very very important. All right, asiyeni khona-ke incwadi kaDaniel chapter 11 la sasigcine khona. Sasigcine bazalwane sifunda ngombuso waseRoma njengenkosi yakuphi yasenyakatho. Inkosi umbuso waseRoma sewuthathe ubukhosi basenyakatho. Siyakhumbula incwadi kaDaniel chapter 11 kukhona ukuqhudelana phakathi kwenkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu, king of the north and king of the south. Siyakhumbula leyo bazalwane. Now siyakhumbula kwesinye isifundo sethu sasummarize khona nje incwadi kaDaniel sabuka ukuthi kufike kanjani ukuze kube khona ukuqhudelana. Kwakukhona umbuso ka-Alexander omkhulu, Alexander the Great, wahlukana kane siyakhumbula into 4 parts, north, south, east, west. Siyakhumbula leyo bazalwane. And then waqhubeka kanjalo kumbuso ka-Alexander the Great, but i-east ne-west yaphelela emoyeni ngoba kwakukhona ama-general amabili la iSimachus noCassandra, kuwona babusa i-east ne-west. Then uLysimachus wanqoba uCassandra kodwa ekugcineni uLysimachus naye wanqotshwa nguSeleucus okuyena wayebusa kephi enyakatho enorth. So kwasala-ke manje inyakatho nani neningizimu kuphela. Liyaqhubeka-ke manje iBhayibheli ngalo mqhudelano. So umlando wonke lo bazalwane ubalulekile umlando nje uwodwa kodwa ubalulekile futhi umlando nangama-lessons osifundisa wona. Ubalulekile uwodwa ngoba umlando uyayiphinda. Siyabona leyo nto. Ayikho into enje phansi kwelanga, nayo into kumele sikhumbule njalo. Ayikho into enje phansi komthunzi welanga njengoba lisho iBhayibheli. So umlando uyayiphinda.
mawufuna ukwazi ukuthi yini esazokwenzeka kumele ubuke ukuthi yini seyenzekile seyibona leyo nto so aqhubeka kumlando so la sikhona manje yila kumbuso waseRoma obusa kephi enyakatho enorth asiyeni khona kwiDaniel chapter 11 ngizonibonisa nje mhlambe la sasibone khona ukuthi umbuso waseRoma siyeni kuverse 16 mhlambe athi ngivule nama slides nanga ama directions sawabona bazalwane siyakhumbula sake safunda incwadi kaEzekiel chapter 5 mangingaphosisi uverse 5 or 6 la athi uNkulunkulu Israyeli ulibeke in the midst of the nations so yilona Israyeli esilisebenzisayo ukuthi libe i-reference ukuthi ukephi north south east west i-center Israel so north of Israel is the north and then south of Israel is the south east west kanjalo ngoba kusho kanjalo uNkulunkulu uthi Israel ulibeke phakathi in the midst of nations. All right, now la sikhona bazalwane verse 16 ngibuza kodwa ngingabuza to save time it's fine ayesifunde verse 16 yes Kepha umsukelayo uyakwenza njengentando yakhe, akakho uyakuma phambi kwakhe, uyakuma ezweni elihle abhubhise ngesandla sakhe. now bazalwane sasifundile la ukuthi kuverse 16 yila sekubusa sekungena isizwe saseRoma sikuyisona esithatha umbuso. Now even if bekuthiwa asiyazi ihistory like uverse 15 no 14 la kuqala khona ukungenelela umbuso waseRoma kwizinto zomhlaba, even sekuthiwa siwazi lawo amaverse kukhona okukhulunyiwe la okusicaciselayo ukuthi lana kukhulunywa ngombuso waseRoma. Into ekhulunywayo la esicaciselayo ukuthi la kukhulunywa ngombuso waseRoma yilamazwi okugcina wengilosi. Sikhumbule ukuthi la kukhuluma ini ingilosi uGabriel uvezela uDaniel izinto ezizokwenzeka kubantu bakhe uDaniel kuze kube isikhathi sasekugcineni. All right, now lana siyatshelwa ukuthi izwe elinjani izwe elihle liza kubhujiswa kulo mbuso okukhulunywa ngayo kuverse 16 angisho. Now izwe elihle bazalwane sasifundile again ukuthi izwe elihle yini iIsrael siyakhumbula. Now mawufunda nje kwihistory ubheka ukuthi izwe elihle labhujiswa ngomuphi umbuso yabo kulula ukuthola ukuthi umuphi lo umbuso waseRoma ngo-AD 70 la sewufika ubhubhisa kwindawo uqala eGalili weza wehla wafika eJerusalem la wabhubhisa itempile lakhona wathatha almost unyaka wonke bebhubhisa nje itempile laseJerusalem baqeda ngawo umbuso wase-Israel. Sayibona leyo nto. Now lana siyatshela ukuthi lo mbuso lo uzoma ezweni elihle. Sayibona leyo nto. Uyena manje oseyiqala ukubusa oyinkosi yasenyakatho uzoma ezweni elihle and futhi lo mbuso ekugcineni izwe elihle lakubhujiswa ngulo mbuso. Now nayi incwadi enye esitshenayo incwadi nje yomlando nesiprofethi ibhalwe nguUriah Smith iyasho ukuthi the same powers also to stand in the Holy Land. Isho lento engiyishoyo siyabo. Then iyayichaza ukuthi the Romans sayibona bazalwane the Romans yasho ukuthi amaRoma so la kukhulunywa ngamaRoma kuverse 16. Now sizoweqa amanye amaverse ngoba siya recap ngisho lokhu kwenzeka 63 BC siyakubona. Now mawuqhubeka namanye amaverse iBhayibheli lana likhuluma ngabanye ababusi bawo umbuso waseRoma like for instance ngenza isibonelo lana kuverse 16 kwakunguPompey okukhulunywa ngayo ngomnye umbuso ekuthiwa uPompey. Then iyaqhubeka ilo ikhuluma ngamanye ababusi uzofika kuverse 19 la ikhuluma ngoJulius Caesar. Siyakhumbula sikhuluma ngoJulius Caesar mhlawumbe azufunda uverse 19 just for the sake yokulandela nje ihistory very quickly. Useyakubuphendulela ubuso bakhe ezinqabeni zezwe lakubo, kepha uyaqhubeka awe angabe esafunyana. Lana sasikhuluma ngoJulius Caesar bazalwane. uJulius Caesar esuka kephi eGibhithe ebuyela ezweni lakubo eRome. Lokhu kwenzeka ngo-44 BC and kuthiwa waqhubeka
wawa wangabisafunyana. Siyakhumbula sikhuluma ukuthi ukukhubeka ukuthi uwe ungalindele ukuwa. Seyizwa leyo nto. So lento le mayithi izoqhubeka iveza ukuthi uzowa ngesikhathi la angalindelanga khona. And kwenzeka kanjalo ngempela ngokumlando uJulius Caesar. Ngicabanga ukuthi mhlambe kukhona somewhere lana ngiveza lokho. Bazalwana, I hope kukhona. Yebo, nangu la isithombe. Siyabona la uJulius Caesar wathi ngo44 BC seyihleli kwiparliament la khona eRome, sekuyena ngingathi emperor obusayo, seyibuse iphethe. Kuthiwa bonke abantu member of parliament, if ngingasho basondela kuyena ngemibese bamgwaza engalindele. Kwakuyi-conspiracy lena, bambulala engalindele ngoba bebone ngathi seyizoba namandla kakhulu embusweni. So uverse 19 ukhuluma ngoJulius Caesar, lokho kwenzeka 44 BC. Namo uqhubeka nayo kuverse 20 ikhuluma ngomthelisi, a raiser of taxes ozovela. Lana ikhuluma ngo-Augustus Caesar. Siyabona leyo nto. And mawuya kwincwadi kaLuka uyathola ukuthi ngempela Augustus Caesar kuLuka chapter 2 iyasho ukuthi ngalezo zikhathi ngesikhathi kuzozalwa bani? uJesu, eza uJesu umsindisi wethu la emhlabeni. Umuntu wayibusa ngo-Augustus Caesar, and iveza lokho ngokuthi isitshela ukuthi kwafika isikhathi la kuzotaxwa umhlaba wonke. That's why uMary noJoseph baya eBethlehem la uJoseph engowakhona. Basuka eGalili baya eBethlehem ngoba kuzotaxwa. All right, ake siqhubeke nje kuloku balo abanye babuse kulandela uTiberius Caesar kanjalo. Now you know indlela elula bazalwane, very easy indlela kaDaniel chapter 11 from verse 16 yazi ukuthi kubusa umbuso waseRoma. Kuverse 22 ikhuluma ngokubulawa kukaTiberius Caesar nokubulawa kaJesu, ngoba kuthiwa inkosi noba isikhulu sesivumelwano naso sizowa. Siyibona leyo nto. So verse 22 ukhuluma ngobani? Ngokubulawa kaJesu. Ngicabanga ukuthi ngine timeline la ngiyivezile lento. I'm not sure now. Okay, let me just see. Yebo, siyabona leyo nto. If uyabona la timeline la kuverse 22 ila kukhulunywa khona-ke manje ngesiphambano. Yakhumbula sesifunda kwesinye isifundo bazalwane ukuthi mawubuka la uDaniel chapter 11 kunamavesi awu-45, and at the very center of Daniel chapter 11 is the cross. Yabona leyo bazalwane. So i-central theme, even though siyazi ukuthi uNkulunkulu akuyena wathi makube uverse 1 2 3 nalo, kodwa i-providence yaNkulunkulu iyaguide kuzo zonke izinto. And uNkulunkulu ngicabanga ukuthi wakushiya ngabomu lo ukuthi sibone i-central theme yale ncwadi kaDaniel, ngisho nalesa sihluko lesi Daniel nguJesu. Central theme nguJesu necebo losindiso. Sizokubona lokho. All right, ake siqhubekeni ke bazalwane. Manje la siyakhona siya la umbuso waseRoma sewuqala ukuwa. Aseqeni kuverse 28 and 29. Yeah, verse 28 no 29 mhlambe. Let's start at verse 28 and 29. So after verse 22 yizinto ezenzekile after uJesu kuze kubalwe ngisho ne-destruction eJerusalem. Yabo manje ngizokhuluma nge-destruction eJerusalem like verse 28, and then siqhubeke nokuwa umbuso waseRoma, and then nokuqala kubuphapha, and then ke sizoyivala la kwimisebenzi. Ubuka nje yonke imisebenzi yobuphapha, and then siyivale la ngey'fundo ezimangalisayo uNkulunkulu bazalwane siphathele zona just from this history alone, ngoba le history isazokwenzeka futhi isazoyiphinda. Bese sifundeni uverse 28 no-29. Bese ibuyela ezweni lakubo inempahla enkulu, inhliziyo yayo imelane nesivumelwano esingcwele. Isikwenzile iyakubuyela ezweni lakubo. Ngesikhathi esinqunyiweyo iyakubuya iye eningizimu, kepha akuyi kuba sekugcineni njengasekuqaleni. Now ngiqale ngoverse 29 ngesiqonde. Kukhulunywa again lana sikhumbula ukuthi kukhulunywa manje bani? Ngombuso waseRome. Kuverse 29 kuthiwa kuzofika isikhathi
la azophinde futhi ahlasele kephi eningizimu. Seyibona leyo nto. Kodwa ukuthi manje mayenza lokhu akuzuba ekugcineni akuzuba ekugcineni njengasekuqaleni, angibeke kanjalo. Yebo, ngicabanga ukuthi isho kanjalo ngesiZulu. Now mayisho kanjalo ukuthi akuzuba ekugcineni njengasekuqaleni, ikhuluma ngani? Verse 28 ikhuluma ngento eyenzeke kuverse 28. Mawufunda kuverse 28 kuthiwa uzobuyela ezweni lakubo ephethe ingcebo enkulu. Ngamanye amazwi umbuso waseRoma uzonqoba. Lana bazalwane, umbuso waseRoma wawuqeda kunqoba nakhona futhi umbuso wakephi waseningizimu, wasenyakatho kunqoba waseningizimu kwimpi noba kwi-war ekuthiwa yi-Battle of Actium. Battle of Actium, mhlawumbe ukuthi ngiveza nje isithombe sale mkhumbi lana, yalwela la emanzini i-battle ubuningi bayo. Uma ngaba sike sizwe ngoCleopatra, uCleopatra kwakuyena noMark Antony beyolwa no-Augustus Caesar la emanzini, and u-Augustus Caesar wabanqoba and then wabuya nengcebo eningi. Siyibona leyo nto. Na uverse 28 ukhuluma ngalo mothi uzobuya nengcebo eningi, kodwa iphinde iqhubeke futhi ithi khona nala umbuso waseRoma uzoba nenhliziyo ephakeme against ini isivumelano esingcwele. Lana manje seyikhuluma ngombuso waseRoma, sewungena kephi eSirayeli. Makhulunywa ngesivumelano esingcwele, makhulunywa ngesivumelano esingcwele, kumele wazikhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu. Siyibona leyo nto. So ngalesikhathi lesikwenzeka lokhu uCleopatra no-Augustus Caesar, ubuKristu babengabikho. So abantwana bakaNkulunkulu akusengamaJuda. So mayikhuluma ngesivumelano esingcwele lana kukhulunywa ngesizwe sakaSirayeli owangena kusona ngempela umbuso waseRoma, wagcina sewusibhubhisa njengoba nje kuthiwa and nge-English kambitheni ngesiZulu, nge-English it and he shall do exploits. So ikhuluma nje ngendlela enqoba ngayo. So uphuma nengcebo eGibhithe futhi nala eSirayeli wenza izinto ngizothini, mhlawumbe izinto ezimangalisayo, uyabhubhisa kodwa uyanqoba, akehluleki. Siyibona leyo nto. Now kuverse 29 masifika kuthiwa ngesikhathi esibekiweyo uza kubuya ayolwa neningizimu, he will come towards the south. Kodwa kuthiwa manje akazi unqoba njengoba benqoba kuleli verse esiqeda kulifunda kuverse 28. Sayezalwane bazalwane, kuze kube khona ke manje ukwahluleka. Sekuqala ke manje umbuso waseRoma uqala ukwehluleka. Sonke lesikhathi umbuso weRoma knows no defeat. Kusukela ngezikhathi bazalwane, kusukela ngezikhathi zika-Augustus Caesar kukhona into eyibiza nge-Pax Romana, meaning iRome yayi at peace both inwardly and outwardly, ngaphakathi nangaphandle. Sasingekho isizwe sasinesibindi sokuhlasela umbuso waseRoma ngoba ngumbuso omkhulu kakhulu, futhi nama-legion wakhona kuthi awenamandla ngendlela emangalisayo. Kuthiwa indlela ababenamandla ngayo kuthiwa they were almost more than human, indlela ababe-trained ngayo lama-legions. And indaba yesarenda kumbuso waseRoma kuthiwa into engaziwa, so babesatshwa kakhulu. So kwakune-Pax Romana, awungekho umbuso wabahlasela. But now as you see kwenzeka into emangalisayo la kuverse 29, ngaze ngolimi lanamhlanje singathi amatafula ayashintsha. Kuthiwa manje ayisazi unqoba ngale ndlela uyijwayele ukunqoba ngayo. And then siyatshenwa isizathu, verse 30. Uverse 30 uwodwa uveza abazalwane umlando weminyaka ngevesi elilodwa, kodwa ngizoxoxa nje ngiveza izithombe la. Ngicela sikufunde uverse 30 ukuthi yini eyenza ukuthi umbuso waseRoma ungabisanqoba njengasekuqaleni. Uverse 30, imikhumbi yaseKhithimi iyakuyisukela bese idabuka, ibuye ithukuthelela izivumelwano esingcwele, ifeze, iyakubuya inake abasishili izivumelwano esingcwele. Esibambeni lapho-ke siqaleni ngale part yokuqala kuverse 30. Kukhulunywa lana ngemikhumbi yakephi yaseKhithimi.
lana makhulunya ngemkhumbi yaseKhithimi. Namba ngiqale la kule sithombe ngisibhezile, very important is le sithombe. Umbuso waseRoma zalwa nowabamkhulu angisho. Yes, I think this is very important to see, understand. Wawumkhulu kakhulu kubantu bakwenza umlando nje bazazi ukuthi umbuso waseRoma was very very huge. In fact ngonyaka la umkhulu kakhona ngempela kungo AD 117 la wawusuka le eBritain uye le eSyria. Can you imagine? Almost Europe yonke, including Africa, including Palestine, and nalama nations alapha eAsia ko Syria kanjalo. Very very huge, stretching omkhulu kakhulu. So njengoba omkhulu kakhulu umbuso waseRome, kwasekunzima ukuthi ubuso umbusi oyedwa, ngoba uyacabanga ukuthi makunomyalezo kumele usuke mhlambe la kunento eyenzekayo la eBritain, sekumele ize kuphi la eRome. Kodwa imiyalezo yayithatha isikhathi, ngesinye isikhathi kuthatha mhlambe inyanga yonke kuze kufike imessage. Sithi kunomonakalo oyenzekalayo la, kuthatha inyanga yonke ukuthi kufike imessage, and then noma seyifika imessage kwinkosi, inkosi ukuthi iphindise imiyalezo futhi ukuthi kumele kuyenziweni lapho, kuthathe another month. Siyibona leyo nto. So kwakuba lula nje manje to take advantage of ubukhulu bombuso waseRome. So ngonyaka u285 AD inkosi uDiocletian wawuhlukanisa phakathi umbuso. Njengibona kule sithombe kukhona iWestern Empire neEastern Empire. Siyibona leyo nto. Lokhu kubalekile mawufunda ngefall of Rome, ngokuwa kombuso waseRome, ngoba ingxenye yombuso waseRoma owawayo iWestern Empire yona yaqala ukuwa. Yona sihlezi sifunda ngayo masikhuluma ngefall of Rome, sikhuluma futhi nangokuvuka kobuphapha sifunda ngayo isikhathi esiningi. Lena iEastern Empire yagcina seyiwa long, like almost 1000 years after le. So yasurvive nje Eastern Empire kakhulu. So uDiocletian wawuhlukanisa phakathi lo mbuso, njengoba sibona ukuthi la uhlukene phakathi bazalana umbuso, nangumbuso uhlukene phakathi West East. Siyona leyo nto. Now umbuso as uhlukene phakathi, kwaphinde kwaba khona umuntu ozama ukuhlanganisa futhi, uConstantine. Siyakhumbula amasizwe ngoConstantine, wazama ukuhlanganisa kube uyena obusayo futhi kuyo yonke indawo. Kanti ngaleso sikhathi uConstantine ezama ukuhlanganisa umbuso, akazi ukuthi njengokuhlukaniswa nje kasekuvele kuneyinkinga. So manje njengoba ezama ukuhlanganisa uConstantine umbuso, vele uzibizela inkinga. But ngoba he was power, like ngizothi he was power hungry, or greedy for power, wazama ukuhlanganisa wanqoba abanye babusi babehlukanisele ngawo. Ngesikhathi kaConstantine in fact wasehlukaneka u4. Kwakhona abo-Augustus nabo-Caesar, Augustus abawu2 noCaesar abawu2. Kodwa uConstantine wayishintsha yonke lento, and then umbuso waseRoma wabuyela futhi waba yi-unit. Kanti yilapho ke bazalwane kuzoqala khona ukuthi uwe umbuso waseRoma. Now ngichaze mhlambe ukuthi why isho ukuthi kuverse 29, ngoba kuverse 29 iyasho ukuthi ngesikhathi esibekiwe. Lana ikhuluma ngezikhathi zikaConstantine, kunesikhathi sasibekiwe. Lento yenzeka uConstantine yenza ngezikhathi zikaConstantine, then ngesikhathi esibekiwe ngo330 AD uConstantine wasusa icapital, yasuka la eRome yeza la kundakude kuseConstantinople. Siyibona leyo nto. So yisi isikhathi sasibekiwe. Kuthiwa isikhathi sasibekiwe ngoba isiprofethi esikhona la kwincwadi kaDaniel chapter 11, but angizungena kusona kakhulu. But athi ngisisho angizungena kusona deeply, othi ngisisho mhlambe kuze omunye uzofuna ukuzifundela deeply understand ukuthi bengisithini. Mawufunda la kuDaniel chapter 11 ikhuluma ngempi le ekuthiwa i-Battle of Actium. Le mpi yenzeka ngo-BC 31 BC. La khona uAugustus Caesar enqoba ubani? uMark Antony. Lapho yilapho uAugustus Caesar eqala kuba uyena umbusi ophelele wombuso wonke waseRoma, kasabusi nomunye umuntu, seyibusa yedwa. Siyibona leyo nto. Na kusukela ngaleso sikhathi iBhayibheli iyasho ukuthi i-stronghold sabo noma isihlalo sobukhosi, siyibona leyo nto, sizoba seRoma until isikhathi esibekiwe.
and leso sikhathi lesi sasibekiwe kwakungu 360 years, and mawubala 360 years kusukela ku31 BC uphelela ku 330 AD, and ngempela ngo 330 AD isihlalo sombuso sasuswa eRome saya eConstantinople. Sayibona leyo nto, but ngithi angisho le even though ngizungena ngokujula kuyona because that's not the point of the study manje. Bengithe kodwa ukuthi ngisho na into eyenzeka ke bazalwane la, these ships of Shittim are representa amazwe ayexabene nombuso waseRome. Uyabona la kukhona amazwe la eAfrika, ama-Vandals, kube khona amazwe kwezinye indawo lana ekuthiwa ama-Ostrogoths, kanjalo nje ukuthi ngibheke ukuthi anginayo yini imap mhlambe evezayo. Okay, this is the shift bazalwane, if siyabona la uConstantine shift umbuso, but ngithanda ngizohlala kule party le khona imap engifuna uyiveza very quickly. Yebo kunamazwe la bazalwane, so kukhulunywa ngawo lamazwe la azoqala ke manje ahlasele the Roman Empire, futhi lamazwe la akuma borders, azoqala ahlasele iRoman Empire from the borders. Kakuthiwa ama-barbarians, ama-barbarians ngesixhosa sithi amaqaba, angazi ngesiZulu kuthiwa yini, ukuthi alikho igama elithi barbarians la kwiBhayibheli, beyithi mhlawumbe ngizolibuka mina la kule chapter esiyifundayo, but ke kakuthiwa ama-barbarians lamazwe. So ibona aqala ahlasela umbuso waseRome, and indlela ekwenzeka ngayo is that uyabona labantu engibavezile, uAlaric inkosi yamaGoths. uAlaric wayehlala eRome futhi eyingxenye yamabutho waseRome, kodwa engazalelanga eRome. uAlaric bafika nabantu bakubo ngoba babehlaselwa la, uthi ngiveze nje la ama-Germanic tribes la phezulu ngama-Huns, kuthiwa ama-Huns. So babalekela kuphi? eRome, bacela ukuhlala eRome. Umbuso waseRoma wabavumela ukuthi abahlale, but umbuso waseRoma wabamistreata ngendlela emangalisayo. Ngesinye isikhathi kuthiwa babelambile lama-Goths la, and umbuso waseRome kuze ubanikeze ukudla wawuthenga izingane zabo, kakhulukazi amadodakazi, uzowenza ama-slaves namadodana kanjalo, and then ubanikeze ukudla. So babethenga ukudla ngey'ngane zabo, and umbuso waseRome kuthi wawubanikeza kodwa still ukudla okubhedayo, cishe ukudla nje okufana nokudla kwezinja, and kuthiwa le ncindezelo lona yabenza ukuthi bacasuke, and then kwaqala impi-ke manje between the Goths and the Romans. Lapho ama-Goths iwona anqoba, and then ukuze iphele impi abaseRome bavuma ukuthi ama-Goths akahlale-ke eRome, and then nabantu futhi abangama-Goths bakwazi ukuthi babe yingxenye yamabutho aseRome. So le nkosi le uAlaric yaba yingxenye yamabutho kanjalo-ke, kodwa kwafika isikhathi la inkosi yakhathala kuba yingxenye yamabutho aseRome, bayikhetha ukuthi ibe inkosi yamaGoths, and then bahlasela wona kumbuso waseRome. Baqala kanjalo kaningi kakona kodwa bawuhlasela umbuso waseRome kaningi until belokhu bethatha nje ingxenye zomhlaba wawo. Futhi kwakhona nomunye uGenseric, naye wayilida abanye bezohlasela nje, kahlasela kwaze kwaba ngonyaka u476 AD la inkosi yokugcina uRomulus seyihlaselwa ke manje, seyisuswa kephi eItaly. Kwasekusele nje manje iRome seyinelende encane lana, kodwa mangikhuluma ngani nge-Western Rome, sekho ukuthi bidivide kayi-2. I-Eastern ayikabi nazo inkinga kakhulu. Mangikhuluma ngokuhlasela konke lokho kwenzeka ku-Western part of the empire. So yathi mase ihlukene kagcina bazalwane kube yilama kingdoms awu-10 kanje. Siyakhumbula ama-kingdoms awu-10 sike safunda ngawo kwincwadi kaDaniel, these 10 kingdoms. Now lama kingdoms la awu-10 kwakuyiwona-ke sebezibusela-ke, siyabona khona ama-Franks, iFrance kanjalo seyihlukene, seyiphelile iRoman Empire. But now kunento engifuna siyibone-ke bazalwane,
La iRome seyibuya khona ke manje, but ibuya ngenye indlela. Angisho manje le ehlaseliwe enqotshiwe iRome, ngizothi i-Imperial Rome, ababusi amabutho kanjalo kanjalo nama emperors. But iRome kwangebona kuphela ababusi namabutho. iRome futhi kuyinkolo yobuphapha of the Roman Catholic Church. Now kunento eyenzakalayo la kuverse 31 engifuna sike siyibuke bazalwane. Ake sifundeni kuverse 31. Verse 31. Izimbi ziyakuvela nayo, zingcolise indlu engcwele. Sicela ungiphindele. Izimbi ziyakuvela nayo, zingcolise indlu engcwele. Inqaba zisuse umnikelo oshiswa imihla yonke, zimise isinengiso esichithayo. All right. Njengoba ngithi ngicela ungiphindele. Lana isiZulu asiyibeki ngale ndlela bengifisa ukuthi sizwe ngayo. Ngicela ukuthi ngiyifunde nge-English sizwe kahle kuverse 31. Lokhu sikhumbula ukuthi kwenzeka la iRome i-upside down. Sekuqhekile kwaqhekeka kwanje njengoba nje ngivezile. Now kuthiwa and arms shall stand on his part. Sayizwa leyo bazalwane. Now ama-arms angazi leli gama elisebenza kwisiZulu, kodwa ama-arms la makhulu ama-arms la eBhayibhelini kakhulukazi futhi la kuDaniel chapter 11 ikhuluma ngamandla wamabutho, military power. Sayizwa leyo nto. So kuthiwa manje amabutho azoma, namabutho azosukuma ame alwele umbuso waseRome. And then iyaqhubeka futhi ithi bazongcolisa indlu engcwele. Now lana mayikhuluma ngendlu engcwele akuyona kahle indlu engcwele, it's just that leli gama leli elithi indlu engcwele igama elithi igama lesiHebheru Mikdash. Khona ugama elithi Kodesh Mikdash kwisiHebheru amagama amabili ahlukile, kodwa masoya kwi-English nakwisiZulu omabili atranslatewa ngendlela efanayo. But lana kukhulunywa ngesanctuary, yebo, indlu okungathi ingcwele, kodwa lana akukhulunywa ngendlu engcwele kaNkulunkulu. Sayizwa leyo nto? Nayo into engifuna siyibone. Akukhulunywa ngendlu engcwele kaNkulunkulu, lana kukhulunywa ngendlu engcwele yezithixo zaseRoma, ukuthi kuzongcoliswa indlu engcwele. Sayizwa leyo nto? Bese kuthiwa kususwe lana ibithi umnikelo, ithe ngicela ungiphindele ngesiZulu, yazi manje sengikhohliwe, the daily sacrifice. Ngicela ungiphindele ngesiZulu. Zisuse umnikelo oshiswa imihla yonke, Yebo, the daily sacrifice. Kahle lo mnikelo okukhulunywa ngayo la oshiswa imihla yonke. Yabona njengoba sihlaba la kwaZulu nase Rome kakuhlatshwa babehlaba bona nezingulube, yabo. So nase Israel kakuhlatshwa futhi. So ngezinye izikhathi mawuzwa ngedaily noma ngalomnikelo ungayitshena ukuthi kukhulunywa nje, ungayitshena cha kukhulunywa lana ngomnikelo lo wamaJuda bebewuhlaba, kanti lona manje sekukhulunywa ngomnikelo lo wezithixo zaseRome. Njenganalana uma ngaba ngifike ngishumayela ivangeli, yabona la sihleli khona njengoba niyazi bazo le ndawo ngikuyona, banga ngifike ngishumayele abantu balamukela ivangeli, omunye umuntu yokhuluma athi hey uSamka uyazi ukuthi uyena owasusa iminikelo ehlatshwayo lana, noba imhlabelo ibihlatshwa nje njalo. Kodwa mawungaqondisisi wena ungayitshena ukuthi mhlambe ukhuluma ngemhlabelo engcwele ehlatshelwa uNkulunkulu. Cha, ukhuluma yena ngenkolo yesiZulu. Sayizwa leyo nto, ngenkolo leyamadlozi. So lana kahle i-daily lekukhulunywa ngayo la lemnikelo ehlatshwayo kukhulunywa ngenkolo yezithixo zaseRoma ekuthiwa
Zisuswa ubani? Ngamabutho. Sayibona leyo nto athi ngiliphindile leli verse. Ithi and arms shall stand on his part. And they shall pollute the sanctuary of strength, and shall take away the daily, and they shall place the abomination that makes desolate. Sayizwa leyo nto bazalwane. So kuthiwa kunencithakalo yamanyala ezobekwa esikhundleni kwale nkolelo, esikhundleni sale nkolelo yezithixo zaseRoma. Sayizwa leyo nto bazalwane. Now le ncithakalo into eyenzeka lana, into eyenzeka bazalwane, ukuthi umbuso wobuphapha uwo manje waqala ke wasukuma. And kumele sikhumbule ukuthi zonke iiprofethi zikhuluma into eyodwa. Uyakhumbula ngokwesiprofethi sikaDaniel ukuthi emva kokuhlukana kweRoma ube yile mbuso eyishumi, yini esiyilindele ukuthi yenzeke? Yini esiyilindele? Silindele manje uphondo elincane. Siyakhumbula bazalwane, angisho kuthi kunophondo elincane elizoqhamuka. Lenzani? Lisusa le mbuso emithathu. Sayizwa lento bazalwane. Nalo uphondo ngathi lisekudeni uphondo elincane. But yebo, nalo uphondo elincane lizoqhamuka. So after ukuhlukana kwale mbuso, the next thing ekumele siyilindele, according to Daniel chapter 7 asikayi ku-11, silindele ukuvela kophondo elincane. Now into emangalisayo uzubona ukuthi ngempela lezi prophethi zonke zikhuluma ngento eyodwa. KuDaniel 7 kuhlukana imibuso kube imibuso eyishumi, emva kwayo kuvela uphondo elincane. Now nalana siyafunda kuDaniel chapter 11, iRome is divided. Sayibona leyo nto, iyanqotshwa yilamazwe la ngobalili, the Vandals, the Visigoths, the Ostrogoths, konke nje kanjalo. And then emva kwalokho sekuvela kuverse 31 manje loluphondo oluncane. But uphondo oluncane sikhumbula ukuthi lumele ini? Ibandla laseRoma, Roman Catholic Church. Ongakaze bazalwane mhlawumbe sithi khona omunye ozwayo lento engiyishoyo for the first time lokuthi uphondo oluncane lumele iRoman Catholic Church. Into enginga-advise ukuthi abuyele kuyifundo esenzile la sifunda khona ngoDaniel chapter 7, sifunda ngophondo oluncane, uzobona ukuthi ngempela uphondo oluncane limele iRoman Catholic Church. So nala kwenzeka kanjalo ukuthi iRoman Catholic Church yona seyivumbuka, but iRoman Catholic Church sikhumbula ukuthi iyini? Iyibandla. Ibandla alinamabutho. Sayizwa leyo nto. So that's why la kuverse 31 kuthiwa and arms shall stand on his part. Sayizwa leyo nto. Ngamanye amazwi amabutho azommela and amabutho iwona azomsiza ukususa lenkolo yezithixo yaseRoma, kubese kubekwe yona ke manje inkolo yobuphapha. Yiyo le ncithakalo emanyala ekhulunywa ngayo la kuverse 31 bazalwane. Now into eyenzeka ngokwe-history, ngokomlando, after iRome divided, remember 476 AD, Rome divided. Kuba khona inkosi ezalwayo eFrance iyakhula, and then iyaphenduka ngonyaka u496 AD. Igama lale nkosi uClovis. Le nkosi ize ibizwa nge-first son of the Catholic Church emakhosini. You know why? Ngoba iyona inkosi yokuqala ngonyaka u508. Even kusukela nje ngale mnyaka u496, but more specifically 508. Le nkosi lena yafunga ukuthi amabutho wayo yona, inkosi yaseFrance le, amabutho ayo yona azolwela ibandla leli seyizinikele kulona, ibandla lobuphapha. Baqhubeka ke nabanye bajoina the Germanic tribes nabase Britain kanjalo until wonke lamazwe la ebekuwona abhubhise umbuso waseRome. Sayizwa leyo nto, awuhlakaza phakathi. Manje aphinde futhi abuyela ekubusweni yiRome. Abuyela kanjani ekuthini abuyiswe yiRome? Ngokuthi athi alwela ini? Ibandla iRoman Catholic Church, esaziyo ukuthi iRoman Catholic Church ngibigama lisho, it is Roman. Sayizwa leyo nto.
Kwasala nje amazwe amathathu angaphendukanga. La mathathu Heruli, Ostrogoths, Vandals awexabene nebandla iRoman Catholic Church. And then kwakhona inkosi uJustinian yawanqoba ke lamazwe yawasusa. Ingakho iBhayibheli likhuluma ngamaphondo amathathu okumele asuswe ukuze kuvele lophondo oluncane. Sayizwa leyo nto. Kwathi kusuka lamaphondo amathathu lwabusa ke manje uphondo oluncane ngonyaka u538 AD. Lana kuqala isikhathi seyinhlupheko ke bazalwane zebandla lika Jesu Kristu. La sekubusa ibandla lobuphapha ngokuphelele. Kuqala ke manje intshushiso. Ukuze sibone ukuthi ngempela kwenzeka lento engiyishoyo, ake sifundeni ukuthi amavesi athina alandelayo ukuthi akakhulumi yini ngeyintshushiso. Asiqhubeke nasiyeni ku verse 32. Verse 32. Now mhlawumbe before sifunda verse 32, ngiyo-advise abazalwane. Kunencwadi la sasiyisebenzisa last time ngingayiveza namanje. Masifisa ukuqonda ukuyifundela, umuntu efuna ukuyifundela njena kabanzi ngalokho. Siyabona ngisho incwadi la ngiyivezile yebo. Ngazi kususwa kanjani. Yeah, but nayi incwadi Daniel and Revelation mhlambe nje nosisiNonhlanhla ngayithumela egroupini abazalwane babe nayo. Iyachazisisa kahle umlando owenzekile kumuntu one-interest. Uyothola nje kakhulu information kuyona le ncwadi. Le ncwadi isiza kakhulu kuyiyona kanye nezinye izincwadi kakhulukazi ke neBhayibheli uqhathanisa ivesi nevesi. Yebo. Now ake sifundeni ke. So la sigcine khona abazalwane. Manje njengoba sikhuluma nje sigcine la ngithi umbuso waseRoma ubhujisiwe wahlakazwa into 10 parts. But kusukela kuClovis until inkosi yaseBritain nezaseGermany yabo ama-Huns, ama-Germans nama-Anglo-Saxons kanjalo bonke nje bathi bazolwela ibandla leli lakephi Roman Catholic Church. So manje ibandla selinamabutho. Lamabutho okuyiwona anqobe umbuso waseRome. Manje futhi sewenqotshiwe nawo, but anqotshwe kanjani? Anqotshwe spiritual. Uyazi bazalwane, uyazi mangumKristu ukuthi ayikho i-victory, ayikho indlela e-effective yokunqoba umuntu njenga spiritual. Uyabona ngisho noma ungaxabana nami, kodwa uma ngakube kufika omunye umuntu akushumayeze uphenduke spiritually, uzophinde uzobuya futhi uzwana nami ngoba uyangazi ukuthi nami ngumntwana kaNkulunkulu. Uzothi yonke yazi lapho ngangenze iphutha ngalelanga, yazi ngaxolisa, ngifisa nje ukuthi engathi singayisibuyelani. So banqotshwa spiritually, and then amabutho wabo bawanikela kwibandla ukuthi azolwela ini ibandla. And sometimes yebo abanye kakusetshenziswa iforce ukuze banqotshwe bayamkele inkolo. Abanye babo abayikhithelanga ukuphenduka babephoqwa, kodwa nje laba babephendula abanye babenqotshiwe spiritual. So la sesikhona ke bazalwane yila sekunqotshwe ngisho nalezi zizwe ezintathu zazingabawamkeli ubuphapha, sezinqotshiwe sezisusiwe. Siyayibona leyo nto. La sekubusa ke manje ubuphapha, la sekuzoqala izintshushiso ezimangalisayo ngonyaka u538 AD. Njengoba sisho isiprofethi sika Daniel chapter 7, kwenzeka leyo nto nala kuDaniel chapter 11, ngoba kukhulunywa ngento eyodwa kodwa uNkulunkulu loke efaka more and more details. Sayizwa leyo nto bazalwane. All right, ake sifundeni amavesi alandelayo ke verse 32. Iyakonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano, kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Lesiqhubeke verse 33. Abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi, kepha bayakuwa ngenkemba, nangelangabi, nangokuthunjwa, nangokuphangwa izinsuku eziningi. Verse 34. Ekuweni kwabo bayakusizwa ngokusizwa okuncane, bese bebambelela kubo abaningi ngokuthopha. Verse 35. Abanye kwabahlakaniphileyo bayakuwa ukuba baqinisiswe,
bahlanzwe benziwe mhlophe kuze kube sesikhathini sokuphela ngokuba kusazakuba sesikhathini esimisiweyo. Verse 36. Inkosi iyakwenza njengentando yayo, iziphakamise, izikhulise phezu kwabo bonke onkulunkulu, ikhulume okumangalisayo ngoNkulunkulu wawonkulunkulu, ibe nenhlanhla luze luphele ulaka, ngokuba okumisiweyo kuyakwenziwa. Ayisimeni lana cela siyeni kuDaniel chapter 7 ke bazalwane sibone ukuthi azifani yini lezi zinto esizifundayo. Siyeni kuDaniel chapter 7. Yep. Cela sifunde uverse 24 no25. Izimpondo eziyishumi-ke kulo mbuso kuyakuvela amakhosi ayishumi, kuvele enye emva kwawo. Iyakwahluka wawokuqala, ithobisa amakhosi amathathu. Iyakukhuluma amazwi ngophezukonke, ikhathaza abangcwele bophezukonke. Iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Bayakukhashelwa esandleni sayo kuze kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Seyizweni bazalwane yabona ukuthi nala kukhulunywa ngalolu phondo ozoqala eluzothobisa amaphondo amathathu esesitsheniwe ukuthi amakhosi. Amaphondo la amele ini amakhosi. Nakhulunywa ngalolu phondo lizowathobisa lamakhosi amathathu bese ngiwavezile. And then into esiyithola ezokwenzeka ukuthi emva kwaloko uzokhuluma amazwi amangalisayo noba amazwi weblasphemy, amazwi wenhlamba against uNkulunkulu. Futhi siyabona la ukuthi uzoshushisa nabantu bakaNkulunkulu. Siyabona leyo nto futhi acabange nokushintsha izikhathi nomthetho kaNkulunkulu. Siyabona leyo nto bazalwane. Kube sekubalwa nesikhathi azokwenza ngakho lokho kuthiwa isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Siyabona leyo nto ngo 3.5 years sayibala leyo which is equal to 1260 years literally. Ku 3.5 prophetic years. But siyakhumbula ukuthi bazalwane kusiprofeto a day is equal to a year. So mawutshene ukuthi into izokwenzeka for 3 years for instance, angenza nje isibonelo ngamele ubale ukuthi zingakhi izinsuku ku 3 years. So those are your days manje, prophetic days. And then ke uconvert each day for a year. Kusho ukuthi leyo nto izokwenzeka for leyo minyaka. And ngempela bazalwane izwi kaNkulunkulu elingaqamba amanga kwenzeka kanjalo impela njengoba lisho kusukela ngonyaka u538 AD la kubusa khona umbuso uPhapha noma ibandla laseRome. Kusukela ngalonyaka labhubhisa abaKristu abaningi ngendlela emangalisayo njengoba belisho iBhayibheli kwaze kwaba ngu1798. Mawubala kusukela ku538 kuze kuyoma ku1798 kuthola exactly lesikhathi lesesibalela kuDaniel 7 verse 25 u3.5 years. Now lokunye sengiyakukhuluma bazalwane ngoba sesike sikufunde before, so angilindelanga ukuthi mhlambe kusidide. Now ngicela sibuyele kuDaniel chapter 11. Ngifuna ukuvala bazalwane ngale lesson le ngifuna siyicabange. Nayi lesson engifisa siyicabange bazalwane. You know lento iyangithinta ngempela besiyifunda nje khona la ekhaya. La kuDaniel chapter 11 ikhuluma ngabantu abazokwenza ukubi against umyalo kaNkulunkulu ngoba sebedukisiwe. Siyabona leyo nto verse 32 lo kuthi and such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries. Siyabona leyo nto. And then ku verse 33 ikhulume ngabantu laba abaqondayo abanokuqonda. Kuthi laba abanokuqonda bazofundisa noma bazoqondisa abaningi. Kuthiwa kodwa labo abenza lokho okuright, labo abenza lokho okuright okulungile baqondisa abaningi. Kuthiwa bazokuwa ngenkemba, ngomlilo, ngokuboshwa nangokuphangwa. Mawufunda kumaHebheru iyasho ukuthi bawangiswa nangokudliswa kwizilwane. Sayizwa lento bazalwane.
So into emangalisayo la ukuthi engadida abantu abaningi, engababhlungu futhi enhliziyweni eziningi ukuthi laba benza lokho okulungile kubonakala besebhadini elinzima kakhulu, ibona bawa ngenkemba. Uyakubona ukuwa ngenkemba, uyakucabanga lento yazibazana ezinye izinto esizicabanga. Kufana nokuthi umuntu manje angene emzini wakhe ephethe ucelemba nabangena amadoda athile nje amaningi, kuthiwa cha nina niphethe inkolo yobuKristu nifundisa ukuthi nokuthi khala ucelemba, qale kubaba wasekhaya, kungene kumama, kungene ey'nganeni. Heyi, phunywe kanjalo. Uyacabanga ukuthi wena mawuzwe ukuthi leyo nto yenzekile komunye umzalwane wakho, uzozwa kanjani enhlizweni? Kuzoba khona nemibuzo ethi kodwa uNkulunkulu uvuma kanjani ukuthi kwenzeke into kanje? Uthi sakhuluma kanjalo, uthi yabona omunye umzalwane bayamdonsa, bamthela upetrol, bamthela amasondo, bamkhanyisa ashe. Uthi yabona usakhala omunye kulanda umndeni wakhe, ubeke wonke umndeni la esitradeni, kuthiwa laba bafundisa ukuthi nokuthi abamthobela uphapha kwashaka bavuthiswe nawe. Sayize leyo nto. Abanye kuthi babephanga kuthathwe izinto zabo, kuthiwa cha nina ngoba nibambelele kule nkolo, la embusweni abantu ababambelele kule nkolo abakwazi ukuthi babe nemizi, abakwazi ukuthi futhi babe nemisebenzi, babe nemali, thathwe zonke izinto zenu. Sayize leyo nto bazalwane. Lapho inhliziyo yakho manje ubukile ukuthi uNkulunkulu ukuvuma kanjani konke lokhu? And nayo into engithetha abazalwane siyibone as abantwana bakaNkulunkulu, ngoba lezi khathi nakuthina ziseduze. Ngoba lana intshushiso yokuqala le kwincwadi kaDaniel chapter 11, but manje kuverse 45 uyathola ukuthi ikhona enye intshushiso esezayo. So lena ekwi-history, njengoba sikhuluma ngo-1798, lena ekwi-history kukhona esekwi-future. Siyakhumbula bazalwane sifunda ukuthi lama verse okuqala from verse 1 to 40 history, but from 40 to 45 future. Kusenenye intshushiso ekwi-future, and itarget yalo intshushiso abantu ababambelele eqinisweni likaNkulunkulu. So masifisa ukubambelela eqinisweni ngempela bazalwane, into engifisa siyicabange le ukuthi ingaba ngempela uNkulunkulu siyamthemba ngendlela yokuthi noba uNkulunkulu yini ayivumayo akusikhubi. Sayizwa leyo nto, akusikhubi. Ngoba kuyoba lula mawukuthi manje kulesikhathi esiphila kusona siloke sikhubeka nje makwenzeka into ezibuhlungu. Kuyoba lula ukuthi nangaleso sikhathi leso makwenzeka le zinhlungu lezi umuntu akhubeke. So uNkulunkulu njengoba sifundisa le history uyasiprepare even mentally as ufunda. Mase uthola sewusesha uqhathanisa lama verse nehistory, uyathola ukuthi kwakwenzeka into ezibuhlungu kanje kubantu abamsabayo uNkulunkulu, abathi bazama ukumphilela, abathi bazama ukufundisa ngezwi lakhe, kanti uNkulunkulu iphi le ngilosi ayikhulume ngayo kwincwadi yamaHubo 34 verse 7, la kuthiwa ingilosi kaNkulunkulu iyabazungeza bonke abamsabayo futhi iyabavikela. Sayizwe leyo bazalwane, uzithole sewukhubeka. So uNkulunkulu ezesibonisa i-past uzama ukusiprepare for i-future, but i-preparation iqala manje bazalwane. If ngizokhubeka ngenxa yokuthi nje ngilahlekelwe umsebenzi, ngenxa yokuthi mhlambe nje namhlanje ngishiywe ibhasi, ngenxa yokuthi namhlanje ngithe uNkulunkulu uvuma kanjani, kodwa siyabona leyo nto ngiloke ngikhubeka uNkulunkulu ngiloke ngimsola, definitely bazalwane mase kwenzeka into ezinzima nje ngizoshayeka phansi ngempela, ngizoyeka ukumthemba uNkulunkulu. Na kunento engifuna ukuyifunda ngomunye wabazalwane ayiphila ngalesikhathi ekubhalwa ngaso la. Le ingithintile kakhulu. Omunye mhlambe mase ibona because bakhona abanye bazothola lama video ku YouTube. Obengakaze mhlambe abone ukuthi kungani sithi uphondo oluncane ngumbuso waseRome, angathatha nje i-screenshot la saloko engikuvezile la, konke lokhu kuyayiphendula lento, ayiphikiseki lento kule screenshot. Ma-identifying marks akuDaniel chapter 7 amavesi nje avezayo ukuthi lolu phondo lwenzani. Rothi ngidlule lapho, ngifuna ukufunda nje bazalwane, omunye umzalwane ubuka iy'thombe abazalwane indlela babefaka buhlungu ngayo. Uyayicabanga yazi la ekhaya kunenja sanda kuthola nje inja, le nja abazalwane ithanda ukuba nkulu, lezi nje ithanda ukuba nkulu. Ngiyacabanga ukuthi
mawulunywa ile yanje hey ngababhlungu kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi manje kubekelaphi mase ubeka kanje kudedelwa amabhubesi. Ukhumbule indaba kaDaniel la kwaqhamuka ingilosi yawuvala umlomo amabhubesi emaningi. Siyayibona leyo nto. Uthi usalindele ukuthi azovaleka umlomo amabhubesi, uthi yabona ibhubesi limbamba ukuqala ngekhanda liyalikhipha ikhanda. Kwenzeka kanjalo, kwakusenzeka kanjalo bazalwane. So that's why ngifisa ukuthi lento yokuthemba uNkulunkulu noba isimo sithini, sithembe ukuthi indlela yakhe uNkulunkulu iyona ndlela. Yinto bazalwane kumele ngempela siyifunde kusesemanje. Ake sifunde nje ngoLuther, Martin Luther. Khona into engifuna siyibone uMartin Luther. uMartin Luther mhlambe sike sizwe ngaye, omunye wabazalwane babephikisa ibandla laseRome. Wayixabene kakhulu nobuphapha nemisebenzi yabo. Now uMartin Luther wathi ekwenza konke wayekwenza, kwathi ngesinye isikhathi ebuya kuyokhuluma icala, khona la wayekhuluma icala endaweni ekuthiwa kuseWorms. Wathi ebuya uMartin Luther esendleleni egodukayo esiya kephi eWittenberg. Kuthi uMartin Luther waboshwa. Martin Luther mayiboshwa, mayithathwe boshwa uMartin Luther, kuthiwa kadlula isikhathi eyilo sesiboshwa. Sayizwa leyo nto bazalwane. But lokuboshwa kaLuther wabona later uLuther ukuthi lana kahle kusizwa mina. Waboshwa uLuther khona inkosi yayimthanda ekuthiwa nguFrederick yalungisa ukuthi aboshwe uLuther ukuze ibandla laseRome lingamazi ukuthi ukephi. Indlela lenkosi ayifisa ukumfihla ngayo, yamthatha yombeka kwindlu enhle nje iCastle ekuthiwa kuseWattenberg. Now ngifuna sibone izizathu zokuthi uNkulunkulu avume ukuthi uLuther aboshwe ile nkosi. And ngifuna sicabange la enye into ukuthi ngesikhathi uLuther eboshwa, emcabangweni yakhe uthi Nkosi kodwa uvuma kanjani indawo ubungangiphuseli. But notice umcabango kaNkulunkulu yena ukuthi umhleleleni njengoba nje evuma ukuthi athathwe uLuther. Ngizoyifunda la ngesingisi. It is spring, summer and autumn passed, and winter came, and Luther still remained a prisoner. But it was not merely to preserve Luther from the wrath of his enemies, nor even to afford him a season of quiet for these important labors that God had withdrawn his servant from the stage of public life. So there were results more precious than those to be secured. Now, I think ngiphoze la. Kuthiwa bazalwane, into yokuqala esiyitholayo la mhlambe ngifuna nje la ngemakha yami, kuthiwa God had withdrawn his servant. Sayizwa leyo nto. So uNkulunkulu wayehlelile ukuthi uLuther aboshwe ngale ndlela aboshwe ngayo, ukuthi le nkosi imhlelele kanje imfihle. And kuthiwa inkosi le number 1 isizathu imfihlela sona, kuthiwa iyamfihla from izitha zakhe ukuthi zingabi nakho ukumthola ngisho noba zimfuna kangakanani. Sayibona leyo nto. Kuthiwa akekho nomuntu ayemazi ukuthi ukephi uLuther ngesikhathi efihliwe. Even nale nkosi emhlelele yaqala ba-confused ukuthi uLuther bamsekuphi manje. So kuthiwa uNkulunkulu wayemkhusela from ulaka lwebandla laseRoma, ngoba babezomenza lokhu, babezomdlisa izilwane kanje, bamfaka emabhubesini, bambulala. Now kuthiwa uNkulunkulu wayemkhusela, kuthiwa but there were other more precious results to be secured. So uNkulunkulu wayemkhusela from the enemies without, ibandla laseRome. But there was another enemy uNkulunkulu wayemkhusela kuyona uLuther. Ngicela sifunde ngalesitha lesi. Kuthiwa in the solitude and obscurity of his mountain retreat, Luther was removed from earthly supports and shut out from human praise. Kuthiwa he was thus saved from the pride and self-confidence that are so often caused by success. By suffering and humiliation, he was prepared again to walk safely upon the dizzy heights to which he had been so suddenly exalted. Kuthiwa bazalwane la uLuther njengoba ethathiwe wabekwa lapha ey'ntabeni, seyisusiwe manje kulabantu beloku bemphakamisa bemncoma
umsebenzi omuhle awenzayo awenzela uNkulunkulu. Sayibona leyo nto. Kuthiwa ngaleyo ndlela uNkulunkulu wayemsindisa, hayi manje kwizitha eziyibandla laseRoma, kodwa isitha esiphakathi enhliziyweni yakhe, isitha sepride, impakamo nokuyithemba. Sayibona leyo nto. Kuthiwa impakamo bazalwane esikhathini esiningi iyeza nempumelelo. Makunempumelelo esikhathini esiningi uSathane umuntu uyamlinga ukuthi athini, aphakama ayikhukhumeze. So ukuthi uNkulunkulu wayisiza yena uLuther ngokuthi amfihle. Now lento sithema siyifunda la ekhaya sabuka ukuthi ukuthi uLuther kuningi wayengathi mayicabanga kumenza ukuthi acomplain athi awu kodwa mina bengiyitshela ngizophuma lapha enkantolo la bengikhuluma khona icala eWorms, bese ngihambe ngekhaya ngiyohlala nonkosikazi wami siphuze itiye sixoxe ukuthi icala lihambe kanjani kube mnandi. Manje sengifakwe kwindawo eyintabeni engazazi. Yabona nje wayekakuningi wayengacomplaina ngako, but uNkulunkulu ayemhlelele ngalolu hlobo ngoba uNkulunkulu usebenza ngosindiso labantu. uNkulunkulu usebenza ngosindiso labantu. So in as much as le ndawo akuyona, yabona ukuthi abazalwane uLuther lawa ikhona was suffering and kakhona nane-humiliation. Sayibona leyo nto. So kwangekho lula noma kwangekho mnandi ngoba kuba isolated akukho mnandi, but uNkulunkulu wayemsiza bazalwane. So into ebalulekile kakhulu kumele sibe nayo ukuthi ngisho noma empilweni zethu kwenzeka izinto thina besingayifisi, noma futhi sithi masiyibuka sibuke ngathi ziyasi inconvenience, kunzima kanje nakanje nakanje, kodwa kumele sithembe ukuthi osithandayo owasifela uhleze esihlelele okuhle. So makuvume yena owasifela onamanxeba ezandleni, makuvume yena izandla zakhe ezinamanxeba ziye zavula zathi hayi cha lokhu kungadlula, kwenzeke enganeni yami, kwenzeke kwindodana yami nakwindodakazi yami, kumele bazalwane lokho kusinikeze ukuthula ukuthi hayi lana kuvume izandla ezinamanxeba ngenxa yami, kuvume izandla ezinamanxeba. So angingacomplain, angibekezele. Seyizolona bazalwane. Ake sibuke okunye uthini uJesu. Kukhona lana uJohn the Baptist. Asiyeni mhlambe kuLuke chapter 7 iverse lokugcina selifunda leli. Yazi le ndaba ngiyithandile kakhulu mangiyifunda. Ngoba bazalwane into esishaya kakhulu ukucomplaina. Singabantu sifuna ukunderstanda yonke into. But iBhayibheli lithi canst thou by searching find out God. Kinga yethu sifuna ukuthi yonke into uNkulunkulu ayenzayo kumele ngiyiqondisise. But akunjalo. Ake size bazalwane Luke chapter 7. Lana amazwi akhulunywa nguJesu. Uwakhuluma emva kokuthi uJohane uMbhaphatisi uthumela abafundi bakhe ukuzobuza uJesu esithi ingaba uyena noma silindele omunye. Sayizwa leyo bazalwane. Lamazwi amhlaba kakhulu uJesu ukuthi uJohane kuyena umuntu ngempela omele ngaba uyakholwa ukuthi yimina uMesaya ngempela, ngoba akekho umuntu othole izibonakaliso njengoJohane. Yena umuntu kumele ngabe uyakholwa, kodwa manje ngathi unokungabaza ngenxa naye uJohane ngenxa yesimo esinzima asizwayo, usejele, u-isolated, futhi nenkemba kaHerodi sengathi izodla ngayo impela. So manje nje uJohane naye udiscourage, kuningi nje okubuhlungu enhliziyweni yakhe, uthi angazi noma mhlambe ake kuyobuka, ake siyombuza. But ngifuna sibone impendulo kaJesu kubafundi bakaJohane. Luke 7 verse 23, and le mpendulo bazalwane ngicela siyithathe siyigcine enhliziyweni. Cela siyithathe siyigcine enhliziyweni. Verse 23. Ubusisiwe ongayiqhubeka ngami. uJesu uthi mayiqeda kubonisa abafundi bakaJohane izinto azenzayo, athi hambani yotshela uJohane ukuthi impuputhe ziyabona, neyishosha ziyahamba, nabampofu ivangeli liyashunyayelwa kubona. Siyibona leyo nto. Abantu nomtshela into eniyibonile, abese siyekugcineni athi nimtshele nalokhu ukuthi ubusisiwe noma uyajabula lowo ongayi kukhubeka
ngami. Siyayibona leli bazalwane. Now lamazi angithinta kakhulu ukuthi uJesu futhi uthi kuyisibusiso mawukuthi asikhubeki ngento ayenzayo, noba yini uJesu ayenzayo, noba yinto esingayiqondi njengoba noJohane wayengayiqondi, futhi noba yinto esizwisa ubuhlungu sithi uJesu awuvume kanjani, uthi kungathi uyazi ukuthi yini ayisenzeka, ukuthi uJesu kwakungathi uthule angathi akaboni into eyenzeka kuJohane, ukuze ngezinye izikhathi uthole ubunzima kube ngathi uNkulunkulu uthule. Uthi uJesu mawukuthi leyo nto isimo esinjalo asikukhubi, ubusisiwe. Siyayizwa leyo nto bazalwane. And uNkulunkulu ufisa ukuthi sibe kuleso stage nala kubonakala okungathi uNkulunkulu uthule, sazi ukuthi akathulanga. Siyayibona leyo nto. Uyazi kufana nani nomzali. Ngike ngibonela ekhaya umama mayilungisela ingane ukudla, ekuseni ingane yathi mayivuka ivele ifuna ukudla manje. Tonto sakulungisa yona ayikubona ngisho ukudla. Mayilapha ebhizi etafuleni ayazi ingane ukuthi kwenziwani lapha etafuleni. Yabo? So ingane ikhala ithi icela ukudla. Umama ubhizi yalungisa. Emqondweni wengane kuba ngathi umama akayenzi lento ingane eyifunayo. Siyayizwa leyo nto. But akekho bazalwane umama ingathi ingane ilambile ikhala ongavela relax nje athi hawo uhlo ulambe nje ulinde. Siyayizwa leyo nto. Ukhona into azoyenza ngoba kukhona into ayizwayo phakathi emenza ukuthi asukume kube nento ayenzayo. It's just that ingane yona ayiboni ukuthi kunento eyenziwayo. That's why ikhale kuze kube khona ukudla okubekwa phambi kwayo. Siyayizwa leyo nto. And nathi singabantu siyizingane nje. Esikhathini eziningi manje izinto asiboni uNkulunkulu kunento ayenzayo. Thina sibe sibona ngathi uNkulunkulu uthule. Nezinyembezi ziyasitha okunye singaboni kahle konke nje lo, kanti uNkulunkulu bazalwane akwazi ukuthula khona umntana wakhe ohluphekayo. Ngathi uJesu ethi ngisho nezinwele zasekhanda lethu zibaliwe. Alukho ngisho nonwele eluwayo kunika manje phambi ukuthi siqale isifundo ngikamile inwele zami bengibrush. Mangibrusha kunezinwele eziwayo angiboni ukuthi kunenwele oluwile mina angisho. But uyazi ukuthi ukhona umuntu onginake ngendlela emangalisayo edlula indlela engizinake ngayo. Yena wazi ukuthi namhlanje kuwe unwele olukanjena kanje. Sayizwa yona bazalwane. So uNkulunkulu uyanaka kakhulu. Le nto masingayiqondi ngeke sikwazi ukuma njengalabazalwane lesibabonayo la. Asukwazi bazalwane ngempela ukuma njengalabazalwane la sibabonayo la. So nje ngeke ngathi ukuthi lesifundo lesi esifunda esikhuluma ngeintushisa sike sisivale ngalesifundo ngale lesini yokuthemba uNkulunkulu noma kwenze njani. Kukubi kubuhlungu. Futhi esikhathini esiningi ukholo la ngempela lubonakala ngezikhathi zobuhlungu. Ngoba makumnandi wonke umuntu uthi praise God, ngisho nomuntu ongamazi uNkulunkulu uthi oh thank the Lord, ubese ngisho nomuntu ongakholwa. Kodwa kuthatha ukuthi uJesu aphile phakathi kumuntu, ukuthi umuntu eshonele athi ayi noma kunje ayibonge inkosi. Yayibona leyo nto. Bazalwane uNkulunkulu asisize ngoba sesiseduze kakhulu kunalento esiyibheke la. Sesiseduze kakhulu, angifuni uqambela amanga. Ngiyakholwa ngenhliziyo yami yonke ukuthi siphila eminyakeni yokugcina manje bazalwane. And phambi ukuthi uJesu abuye, phambi ukuthi isibhakabhaka sidabuke, nayo into ekumele sidlule kuyona ile ntushisa. Kuzobe kukubi ngendlela esingayazi. Kuzobe kukubi bazalwane. uNkulunkulu asisize. Athi ngivale ngomkhuleko sibe sesithatha imibuzo nama-comment. Ake sicemeleni. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Siyakubulela Tata osithandayo. Siyakubulela Nkosi ngegazi lika Yesu Kristu elichithekile ngenxa yethu. Siyakubulela Nkosi emangalisayo. Ukuthi Nkosi sithi sibuthaka sinje, kodwa Nkosi ilizwi lakho liyasithembisa Nkosi uyakwazi ukusipha amandla somelele. Sibuthaka kakhulu Nkosi, sicela amandla. Sicela Nkosi nokuthi usoloko usikhanyisela nje Nkosi ngothando lakho owalambula Nkosi ngokunikela unyana wakho Yesu Kristu. Kwangekho lula Tata kuba unikele unyana wakho, kodwa ngenxa yothando osithande ngalo Nkosi yowanikela. Ndiyakucela Inkosi yezulu ba oluthando sithanda ngalo Nkosi sisoloko silikhumbula
Uthi Nkosi nangensuku apho Nkosi kunzima, sibone ngathi uthule, engathi Nkosi awusithandi, sikhumbule uthando olukwenze Nkosi ukuthi wenze umnikelo omngaka, ukuthi uYesu adlule ohlazweni olungaka ngenxa yethu. Please Nkosi, ngoba uthando lulokuphela Nkosi elingasenza sikwazi ukuma nasemaxesheni abuhlungu, njengoba oLuther babemile, noHus, noJerome, nabo bonke Nkosi abantu abakumela. Abanye Nkosi bakufakazela ngegazi nangokufa. Siyacela Nkosi usincede, usilungiselele for the times esiya kuwo. Sicela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be